She is so mean to uSane, hayibo. Hayibo, makalinde shuthi wayevele ngamfuni uSani, hayibo. Ayekho nje umuntu ongabe kade ekuthanda vedane switch-e up kanje abe i-op kangaka, kangaka. Hawu, kubizwa i-meeting futhi. Meeting ikhona ubaba kaLinda, makaLinda, uSane no-Pretty Girl. I'm a pretty girl. Yeah, Pretty Girl nayo ikhona. Le meeting-ke ibizelwe ukuthini? Bathi uSanena kufanele akhumule inzila bese inzila igqokwa uPretty. Mengicabanga nje like kuwo konke osekwenzakalile ne-treatment laba omakaLinda bamnikeza yona, and the fact that Linda didn't leave anything for uSane. Mawucabanga i-reaction yaSane kulokho yayukuthini? Wrong! Ngedla ngithe wanqaba, ngisho njalo right, kodwa uma uthe hlambe wathi salani nenzila yenu, waqeda wathatha leya walking cane yalo yaba